Awuminikihli. Sanibona nobafowethu. Ney'ngane zakwethu nonke bafowethu nje. Bafowethu, njengoba nazi ukuthi i-Kaizer Chiefs hhayi imlaxazile uGeorge Maklow, uMr Long Short. Kunembiko-ke nje egijima kakhulu. Kodwa bekuvele nje kuyimibiko ebivele nje i-obvious bafethu. Kuthiwa-ke iStellenbosch-ke hhayi simfundisa wembuthi yomsebenzi-ke lo mfana. Singazizwa noma babe yinini ley'ndaba ukuthi usesayinile. Engicabanga ukuthi sekuyi-80% nje ukuthi umfana aye le njengoba nje eyi-free agent. Umfana omdala-ke hhayi sithi nje hhayi mfethu, ndlela enhle mbhemu, ndlela enhle. Ubulawa ama-injury kakhulu lapha kwi-Kaizer Chiefs. Maybe ingabe udlalile le season, kodwa-ke kwaba kubi ukuthi ugcine ulimala walimala isikhathi eside. Engicabanga ukuthi ne-Kaizer Chiefs nayo ibonile ukuthi hhayi ndoda ikuphi imali mahhala. Yasithi no mpemu awuyothola nje amadlelo ahlaza kwenye indawo. Kwase siqhamuka iStellenbosch-ke sathi cha mfana, siyakudinga lapha thina. Siyakudinga lapho ukuthi uzogijima la eswini njengoba bathi nasitshontshela umthetho. Yathi cha nathi siyamfuna-ke lo mfana. Hhayi-ke bafethu-ke ingwenya-ke ihambile uMr Long Short. Ngeke siphinde siyibone-ke le ngwenya igqoke ijezi ley'mpufana. Iyahamba nje kahle kakhulu bafowethu. Akunay'ngxabano akunalutho. Hhayi ukuthi walile ukusayina inkontileka. Cha, i-Chiefs ithe nje sidlula isandla mpemu siyakukhulula. Siyophinda ibonane masidlala nawe. Hhayi cha, sithi nathi-ke mpemu singabalandeli be-Kaizer Chiefs nje sithi cha mfethu sikufisela okuhle kodwa-ke. Sikufisela okuhle kodwa-ke lapha ku-Steres. Sikufisela okuhle kodwa mfowethu, ngeke sikubambele igqubu. Ukwenzile owakumele wakwenza ngoba ngeke asisaze sayikhohlwa i-assist owayishaya sidlala ne-Sundowns lapho kwagora khona u-Ashley Du Plessis. Ngicabanga ukuthi iy'nhliziyo zababhemu zama ngale assist owayishaya mbhemu. Ngeke sakukhohlwa lokho. Emlandweni we-10 years ukhona. Ukuthi nakwazi ukustopha i-drought ye-10 years nakwazi. So nje sithi soze sakukhohlwa mfowethu. Uyohlezi usey'nhlizweni zey'mpufana. Uyohlezi usey'nhlizweni zey'mpufana mfethu. Hhayi sibonge-ke mbhemu. Ngicabanga ukuthi wonke sesiyozwa nge-Stellenbosch soku-announce-a nini. Soku-announce-a nini i-Stellenbosch ngoba sekushiwo nje ukuthi hhayi idili iseduzane. Ngicabanga ukuthi izovela siku-announce ngoba phela vele uyi-free agent. Ayikho imali esingathi izoyikhipha, cha izokusayina vele seku-obvious lokho. Hhayi no, ngane zakwethu-ke ngibonge kakhulu bafowethu. Engicabanga ukuthi nibe nemini enhle. Danko.